Ngibingelele futhi wengane zakwethu ekuseni. Bafowethu, hhayi yazi ngithule lapha ngiyabuka. Angazi i-management ye-Chiefs okusho ukuthi if they fail to sign this guy kuzobe kusho ukuthi bam-betray-a uNabi. Njengoba nazi ukuthi noma-ke ngithi nje kulabadlali abasayiniwe even this season esikuyo, ngicabanga ukuthi 90% yabadlali esibasayinile akusibona abadlali bakaNabi ngokubuka kwami mina. uNabi ebeyile le-Tanzania, akekho noyedwa umdlali esimsayinile from Tanzania, la ebeye khona ayoyi-scout-ela yena ngokwakhe, yabo. Nangu uSalam, kuthiwa uSalam i-Chiefs lokhu ya-submit-a i-offer eyokuqala, okusho ukuthi i-Azam yayi-reject-a leyo offer leyo ngoba yayingabagculisi, yabo. Yayingabagculisi, yayinethemba lokuthi-ke njengoba yayingabagculisi, i-Kaizer Chiefs izobuya ne-second offer, yabo. Ne-second offer ukuthi-ke bephinde be-offer kangcono kunalokhu bebekulethile. Kushukuthi i-Kaizer Chiefs yakushaya indiva-ke lokho, yabo. Yakushaya indiva lokho, yangayingena leyo ndaba leyo. Yagijima yayolandela abadlali esingabazi, esingabazi, esingakaze sababona bedlala, yabo. So engicabanga ukuthi i-Chiefs-ke uNabi hhayi yam-sabotage-a kakhulu bafowethu, njengoba wayeshilo uNabi nakuqala isizini wathi if i-Chiefs ayimniki lento ayifunayo uzohamba, yabo. Engicabanga ukuthi lento ayifunayo uNabi akakayitholi kwi-Chiefs, yabo. Akakayitholi. Engicabanga ukuthi uNabi engahamba futhi bafowethu, yabo. Engicabanga ukuthi i-Kaizer Chiefs ngeke ihlule, imdayisile uMartins, singahlulwa yini ukuthatha leya mali emdayise ngayo uMartins, ithenge yena lo mdlali lo, i-ede leyo mali leyo efunakalayo, ngoba ngicabanga ukuthi angeke kube imali eningi ngoba phela i-contract yakhe iyaphela kulo nyaka lo mshito. Sekumele simthole esi-free agent, yinto esiyifunayo leyo, bafowethu. Angisho ukuthi ngithini ngane zakwethu, kodwa nje i-Chiefs nayo hhayi, angazi. Ngeke sihlule mfethu, o-Pirates basayina left and right ama-quality players, yabo. Mara thina sohlulwa ukusayina lo mjida lo, lona simple. Angicabanga ukuthi imali yakhona mhlawumpe iyafika nako-15 million, maybe ngoba i-contract yakhe iyaphela esingafuna boma-7 mitha, yabo. Singayifunela boma-7 mitha. Mina ngibona kanjalo ngane zakwethu. I-Kaizer Chiefs isibhekisela phansi singabalandeli, ayikaze yasayina umdlali esimfunayo noma esimfisayo as abalandeli, ayikaze, yabo. So nje iyasidicelela phansi iy'ngane zakwethu. Mina hheyi ngibonge futhi nibe nobusuku obuhle.